Abaningi lo mhlaba esiphila kuwo, Nkosi yami, ngenxa yenganono, ngenxa yenganono, sekusilabazali abaningi lo mhlaba esiphila kuwo, Nkosi yami, ngenxa yenganono, ngenxa yenganono, ngenxa yenganono. Ngiyakhumbula abafethu, umuntu eseyihlanyisa ngisafunda isikole, sathi ufuna ukuba uthisha, yabo. Serious bafethu, buwani manje la sikhona bafethu? Buphi ubuthisha bethu-ke njengamanje? Ya, sila ehlathini. Ah, bafethu, impilo. Hayi bo ndoda, yazi wayivusa indaba. Wakwenzakaleni vele? Phela wena, phela wena sisuka nje high school ohleli ukhuluma ngaleyo ndaba. Number 1, imaths iyakuhlula, isiNgisi siyakuhlula. Wawucabangani bafo? Hayi mjita lo. Wawucabangani vele ndoda? Hayi, sibonga wena-ke Sibu, ukuthi nje ube nentombi enhle ibiyenza i-tourism. Buka nje, sesigangeni, si-experience impela sey'ntabeni. Kuhle yazi guys. Shuthi uyedwa umuntu waba nesifiso esaphumelela. Lo muntu njengoba Yazi okubuhlungu nje bafethu ukuthi sinobe sinobusobodwa nje kuphela bafethu, usalile nje kusasa si-enjoy bafethu i-peace, yabo. Like mina ngifuna uqamba manga, ngizokukhumbula bafethu leli hlathi, ngizoyikhumbula bafethu le peace bafethu la. But ke kusenani bafethu, cause si-enjoyile sinabantu bethu, yabo, si-grand nje bafethu. Oh. Hey! Kwenzakalani la? Obani lapho? Hey, kwenzakalani? Hey, hey. Ningadubuli. Azizile ngempi. Kwenzakalani lokho? Azizile ngempi, ningadubuli. Naqhamuka ngigijima pho ehlathini yini manje? Akusekho kulibele sibe siqophisana guys. Sicela siphume kule ndawo, ayiphephele le ndawo lena. Imali nize nithi ngicela niphume kule ndawo. Nobani Kuzomele sihambe la niphuma? le ndawo. Konke sokuchaza mase Ayiphephile. si-right. Ayiphephile le ndawo le, kuzomele sihambe la njengamanje. Khona ungahambi. Akwazi basitshengisa indawo ephephile, baphethe nezibhamu. Mana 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 bafo, mana bafo. Le ndawo ayiphephile. Usibona nje nathi sisindile emlomeni wengwenya. Le ndawo ayiphephile. Sesinensuku entathu la, nisho kanjani ayiphephile le ndawo? Yazini bafo, asisanganele. Ukuthi yazi nathi besingambelieve umuntu athi esitshela into esitshela yona, esitshela akuphephile le ndawo. Sahamba thina nathi ngenkaneni. Njengoba nesintshela ukuthi guys asisukeni kule ndawo le. Sicela sisukeni guys. Hey bafo, ayikho le nto. Thatha isibhamu, thatha thatha isibhamu, thatha isibhamu, thatha isibhamu. Siphi? Siphi sibhamu? Ayikho le nto yenziwa. Sicela nisikhohle. Cela nisikhole bafethu. Okay, fine, ongena sicela sami ndawonye khona sizoba safe. Asazani, sihamba ndawonye kanjani? Asazani. Sizowazana nje kahle. Sabantu nathi njengani bafethu. Cela sihambe ndawonye. Bafo, mina nginasikhathi salento. Bafo, ngicela ugade lapho. Ngisakufolisha mina. Hey, Baby, hey, ngiyeza hey, manje. Ngiyeza phela. Eh baba, eh baba. Cela usikhole mfethu. Cela usikhole mfethu. Mina bafethu ngeke ngizwe nge-stranger. Abantu engibabona namhlanje. Mathiwa besize ngempi besingadubuli ngani pho? Ngoba isibhamu besisiphethe. Okay. Uzanda. Nonke. Usungibamba khululeka. Ngeke ngento ebhedayo. Uzanda. Goqani. Khona sizoba safe phela nathi. Sazi nganhle emkhondini ufuna ukuyenza. Goqani. Ungasibulali baba, sigoqe. Bathule inkani. Goqa. Hayi, khululekani, ngeke ngize ngize ebhedayo. Ebhuti. Awuqedi indaba wena. Bafo, ngicela usikhole. Ngiyacela bafo. Bafo, ngiyacela. Sengala, sengala. Adile! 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 Ngibamba, ngibamba. Ngibamba, ngibamba. Sengala. Ngitshela. Bafo! Stand up! Dlala. Bafo. Abo, Adile! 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 Ubani? Hlakaza ikhanda yaso. Cha guys. Man. Bese akusiyo umqondo omuhle ukuthi ngikhambe ngisho umfowethu ngemuva. But babe uyazi ukuthi akukho safety. Ngiyakuzwa sithanda sami kodwa esigcineni igazi lami lingishiye ngemuva kumele ngihambe ngimqalaza. Guys nibe safe. Mina ngiyakusupporta lapha. Akuphephile la, ngihamba nawe. Kanjani sithanda sami ngoba uyazi ukuthi angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Ngikwazi ukuthi ngiyekele. Akukho safe la uyakhona. Ngikunika lento ngoba ngikuthemba. Cela ukuthi mesifika lapha ungangijikeli. Cela sithole umfowethu. Ngicela ungayifake engozini. Babe ngicela ungalahlekelwa wena. Bo. Thabiso. Thabiso ungayenzi leyo nto Thabiso. Thabiso. Bo. Thabiso ngiyacela. I-risk la uyakhona Thabiso. Awukwazi ukuthi uyekele abantu bahambe beye ebungozini. Akukho safety lapha. Singaqhubeka nendlela thina. Casa mina. Bafethu. Ah, man. Andile ubuke phi mfethu? Yazi bese usobhe wona nje manje. Ngibona umhlola bhuti ngeke. Yabona lento engibona namhlanje ngeke. Eh bafethu, nginitshelile. Thula wena. Kodwa kusala ngitshelile. Nginitshelile naphika. Mana bafu mana. Andile mntaka baba. Uphi sinothando mfethu? Sinothando ba safe sibashe nobafu lapha. Ngcono bafu. Ukuqenda ukuthi usafe mntaka baba. Manje bekwenzakalani ngawo? Ngihlezi ngizwa ngebhuku bafu kodwa ayikho into enje. Ya? Ibhoki. Wakasibona phi isilwane kasidubuleke? Yazi Wena futhi I understand wena. Ayidubuleki le yanja. no ukuthi ngeke ngambona leyo muntu. Yabo nami nje bese kusele kancane ukuthi engishaya ikhanda ngisizoyena ubaba. Imani madoda. Loya muntu lwana ngamdubula, ngamshiya ngimdubulile lapha. Engasemfuleni. Ubungachazi ngani sisakhona lapha sonke? Mina ngithukile mangithuse. Nami kungithusile ukuthi ngimbone. Kungithusile ngiphinde ngimbone. Mina ngithi lo muntu ufile. Wena Bafo, ubunethuba lokuthi usitshele sisasonke lapha ya. Okay, ubafu ngeke ngitshele nobafu, ngimshiyile. Nginitshele nangangikholwa nje. Ngisema nginitshela nangangilalela. Aningilaleli ngitshela. Ningilalele. Sitsheleni. Wena uzothi ube impilo yabafu bengcupheni. Mina into mina ngikhulume uzothi ngibe impilo yabafu bengcupheni. Madoda, angahleli madoda, angahleli madoda. Lento esenza njengamanje ayingesize ngalutho. Into emele siyiplan ukuthi lo muntu simnqoba kanjani njengamanje. Impilo zethu isengcupheni. Umuntu mawumdubula ngaphuma ngesigazi. Pho manje okay, senza njani ke? Senza njani? Wena omazi. Kumele senze la bafu. Mawuthi lo muntu lo mesinemshaya akaphuma ishigazi. Mina angiphulanga ngisho i-trigger. Ken. Yabo. Into emele abe sayenza thina. Uzokwenza kangcono? Cha, ngisho ngizokwenza kangcono. Into emele senze thina simple. Sobona umuntu esiZulu. Umuntu esiZulu mhlambe khona into angasiza ngayo ukuze sikwazi ukunqoba phansi. Ngoba Wena wena unicabanga singasiza umuntu esiZulu? Yini engahlulisa ngoma? Yini engahlulisa ngoma? Ezinje ukwazi ukumdubu. Sisehlathini. Bafu, sisehlathini manje, sisehlathini manje. Sizohamba. Hawu, sophuma kanjani kwakhona la sikhona? Manje namasimba ngathi siphume kanjani lapha? Yazini madoda. Lo muntu asimqondi umuntu noma isilwane noma yini, asiqondi. Asiqondi. Bafo le ndoda ngathi siyangicasula. Ngeke ngiyimele lento yenu. Ngeke ngiyimele lento yenu. Wena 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 namasimba wena namasimba. Wena wena Yani kahleni madoda man. Angisize njengamanje. Ngike size into enenza njengamanje. Hawu uthi uphethe isibhamu wazongikhulumela into engikhulumela. Madoda, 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 madoda. Yini lento lokhu niyenza manje? Kenza lento yakhe. Indlela yonke lokuthi kubizelele. Okay, okay, uyasikhipha, uyamdubula, uyasikhipha, uyangidubula. Kwenzakalani egcineni? Khululeka. Laba bantu sibashiye phambili nithini ngabo? Aniyekele lento eniyenzayo, ngifuna sihambe sisonke laphaya. Sihlale hlanganisa amakhanda ukuthi lento siyilungisa kanjani. Lento lokhu niyixabanela la ayikho. Mase niphe namakati amagundane manje. Bhuti omdala. Mfowethu, Ngiyezwa. ngiyakucela mfowethu, ngiyakucela mfowethu. Yehlisani imoya, sihambeni siyokhuluma sisonke laphaya. Vele umfowethu la unolwazi nalabantu akade efike nabo. Ngixolise mfowethu ukuthi ngithi labantu afika nabo. Ingoba vele asazani nonke, asazani sonke kahle kahle. Sibazi Uzofika ukuthi uchazele baqhamuka phambili. kuphi. Bafo, ngicela wehlise umoya Uzofika bafo. sazi namhlanje. Yehlisa umoya bafo, yehlisa umoya bafo. Ngicela sonke siye lapha. Soyikhuluma, siyithola indawo ephephile soyikhuluma kahle le ndaba. Asihambeni. Hey, madoda, manje lokhu nikwebhana la nikwebhana into engapheli. Hawu. Nginukelwa igazi. Nginukelwa igazi. Sisi. Uhlelelani la esigangeni wedwa? Nobani? Sisakholelwa kuwena manje ukuthi le ndawo ayikho safe. Sike sahlangana nawe before. Asambe nathi siyakukholelwa. Besingakuthembi. Sokwenza ube safe ngicela sihambe ndawonye. Asambeni. Sizame into yokugqoka. Okay, fine. Asambeni. Khona uzokwazi ukuthola indawo right. Khona uzophepha asambe. Sisi, sisi, sisi right? Sisi, sisi right? Ngeke ngikwazi ukushiyela kwingozi. Sisi, sisi kwenzakalani? Hamba ngifuna ube Kwenzakalani? Ngeke ngikwazi ukushiya lana. Sisi, angifuni ukufa empilweni engcupheni. impilo yami engcupheni kanjani? Ngizama ukusiza wena la u-right? Ngithi hamba. Ngeke ngikwazi-ke mina ukushiya lana. Cela umthathe hambani. Asambeni. Ngeke ngikwazi ukushiya omunye umntwana lana. Sisi, sisi, Ngithi hamba. ngeke ngikwazi ukushiya lana. Nje hamba. Kwenzakalani ngawe? Cela umthathe. Awukwazi kuma lana. Akukho safe lana. Cela sihambeni. Sambeni. Sizongena engcupheni. Kanjani manje? Ningahambi nami hambani. Ngishiye. Ngeke sikwazi ukushiya la sesigangeni. Hambani. Asambeni, asambeni. Sisi, Kwenzakalani? Hamba. Hambani. Cela sihambeni. Akukho right la. Akukho right la, akukho safe. Hambani. asazi naswenzakalani uvele waba nje. Aniphephile njengoba nila. Hambani. Ngiyanicela. Uqonda ukuthini Musa siphephile? Kuyingozi. Le ndawo ingozi. Imani bosisi niyamazi kwenzakalani la? Ngoba uyasho ukuthi ingozi le ndawo sokushiya kanjani na ngoba uyasho wena ukuthi ingozi. Baf, baf, Lo muntu simthole egangeni vele bafethu. Lo muntu simthole egangeni Sahlangana vele. naye before. Lo muntu yena Madoda. Umngcwelele udoda akuvuma ukuthi singashiya umuntu wesifazane esigangalaleni, esidlangalaleni kanje nesilwane. Mina madoda ngokwami ngithi lo muntu wesifazane ngizohamba ngiyomlanda ngiyomsiza. Wena Thabo Ngimsindise. uzomusizozenza u-undertaker onukayo la. Uyazi nje ukuthi kuyi-risk ukusuka la uye leyo landa umuntu umbone kahle ukuthi uphethwe isilwane. Thando sami uyena umuntu ongakhuluma wena because wasasinawe lo muntu esimenza inhlekisa lapha simenza ihlaya ngalikathi sitshela into Kodwa eserious. ufuna ufake impilo yakhe engcupheni. Akuyona impilo yami. Umuntu ongamazi. Ngimsiza. Wazama ukusiza yena thina sangamthatha serious. Njengamanje usenkingeni udinga usizo lwethu. Uyamazi? Cha. Angimazi impela kodwa uyayibuka nje umuntu right. Bafethu, Isigcino la akumele ukusiqophisana kanje bafethu. Into kumele abasebenza thina njengamajita. Sibuyele eceleni sixoxe. Ayikho into ayikho into esoyixazulula iphumisile Sabe semele athandane naye ke shuthi njengoba ehambe emlando. Thandana naye ke shuthi uyeke mina. Hawu, Awukuthini asibambe meeting futhi. ntombazane mfethu. Athi sozohamba sibambe. Madoda simele. Bafethu. Mina ngokwami ngiyavumelana nobhuti. Iphuzu lakhe lihle kakhulu bafethu. Kumele sikwenze njengamanje. Siyabadlula. Asimi kubo. Bebekhuluma bekhuluma la bafika khona. Kodwa isigcino leyo muntu adinga usizo lwethu. Noma engeke sitshele. Ubonayo mina nawe ngathi sozwana. Madoda njengamanje ke siyahamba. Soyifuna le ndoda. Wena usungena amanzi emadolweni isikhathi esiningi. Kodwa bafuna uzothini mina kumndeni wakho uma ukuthi uyasala lapha empini. Mana-ke bafo ngichazela kahle mfowethu. Ngiyazi ukuthi ukhuluma ngomndeni njengamanje njengamanje. Umndeni uhleli endlini. Umbathile oblanket, bashawa ama-heater. Baphuza amatiyi. Nabo abafazi bethu la. Uthini ngapha? Asithini khona oyedwa olahlekayo phakathi kwabo. Uzothini? Abafazi bethu baphelele. Manje sithatha intombazane lapha ithathwe isilwane. Uthini baba? Awunawo umusa. Gcina niwumuntu naye. Gcina niwumuntu. Angiphika simazi phela leyo muntu leyo. Nami nje kube kuya ngami. Ngabe ngiyahamba ngekhaya njengamanje. Kodwa sigaxele sisodwa lehlathini. Kumele senze bafethu iyodwa asibhekelelane. Izandla zakhe. Bafethu singalokhu esikhuluma akuthini asihambeni sobheka lo muntu lo. Leyo nto Mfethu, Yekela ungena amanzi emadolweni Bafethu. asihambe. Mayisiqaphe. Sikhumbule akadubuli. Madoda. Zonke iy'khali ilungile. Zonke iy'khali khona. Yeah. Always hlezi Ibhamu ngiready. asanele bafethu. Angasumisa kanjani Kodwa kodwa bafigcineni kumele sizame. Ngobani ayikho inyanga esingayithola la. Asazi inyanga la. Sebusuku. Akho muthi esingawuthola la. Asisebenziseni lokho okukhona sibone ukuthi senzani ngakho. Ndoda, ayikho into ehlula ukuzama. Bafethu. Ngokuthi siyafa namhlanje sofela khona. Singalahlani. Ngiyazi siyaqala ukubonana namhlanje kodwa asibambishise bafethu. Sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa. Phakathi kwabo bafethu. Thabiso ngakuthi uyaphi? Thabiso uyaphi? Uyaphi Thabiso? Hayibo bayahamba. Wethabiso. Uningile la. Andile. Labantu bayoriska ngempilo yabo sibayeka kanjani? Kodwa bazama ukusiza omunye umuntu wesifazane bafethu. Umuntu abangamazi. Nimbonile umuntu oseyisilwane. Lo muntu nimzwile kodwa ukuthi ubebhonga guys, umzwile ukuthi ubebhonga. Enye into futhi ngamnyaka wazenza undertaker wahamba wayolanda lo bhuti. And namanje safuthi Kodwa nakho nje bangazuli uyofuna lo wabhuti lo abamthola babuya naye bayohlala Akufani lokhu, akufani lokhu. Bayofuna umuntu ade bhonga, bebhonga phambi kwakho. Nimlanda kanjani umuntu laphaya Ungomunye othathiwe wethu. isilwane? Ungomunye wethu. Bayicabanga into oyishoyo kodwa indoda yabayijoni naye nje. Eh bafethu, akusasiza ukukhuluma mase behambile, sebehambile. Senjani-ke thina siqhumana kanje? Asizame mhlawumbe indawo yokuphuma la, ngoba manje asazi nokuthi sikephi, bafethu. Kuyafana sodukelana nabo. Asizanokuyazi le ndlela. Sodukelana nabo masiphumela, shuthi sobalinda la, sihlale la siqhomoloze. Mose simanje lento abayoyilanda-ke la. Aseni sonke bafethu. Hayi bafethu, mina angiyi, angiyi. Mina angiyi, Nkosi yami, ngizosala. Nama ngifuna ukufa, sisi, sohamba wedwa. Hamba wedwa. Elami elakini. Shuthi nina futhi anibathanda abantu benu. Hayi, ngoba nakho singabathanda, ngithi banenkani bona. Asihlangene nenkani yabo thina. Hawu. Sihlale bafethu phakathi nehlathi. Asihlaleni bafethu, ayikho enye into esizoyenza. Uma uzothi bayasithanda, bazosithola la. Mina ngikhathazekile ngapha bafethu. Hayi, mina nje sengivele ngagive up konke nje, ngilahle ithemba manje nje. Bafethu, abafuna ukuhamba kusho mabahambe, ngoba futhi abe siyahlala. Bazohamba bayephi? Siyohamba manje. Thina sayoqala sabantu besifazane bafethu, ayikho into esizoyenza lapha, futhi abe siyahlala sibalinde. Yes, Bengabuyi. usisi ungomunye wethu. Uyalidinga usizo lwethu. Ungomunye Kodwa wethu. sikwazi Umuntu esimxosile, umuntu esingamazi. Kuyafana, nikwazile ukumsiza ekuqaleni. Nizohlulwa yini namanje Uzoyini ukumsiza? ujwayele lehlathi, sihlezi hlele simfica la, so yini-ke? Ebhonga ngayo. Nimbonile lo muntu uthi indlela ade ebhonga ngayo. Lo muntu uyisilwane naye nje ngokwakhe. Futhi Wathi bahlangene ngathi. Anicabangi yonke lento leyo. Bacabanga bahlangene. Unesho engakanani unesho ngalokho? engakanani ngalokho? Kodwa ekugcineni akudinga usizo lwethu. Mhlambe bahlangene ngathi khona bezokwazi ukuzizuza ngithi. Ukholwa ngokuthini lokho wena? Ukholwa ngokuthini lokho? U-Andile uzobuya. Nathi asazi, asazi. Andile. Amadoda. Uyabo manje ukuthi sikuphi la? Uyasibona ukuthi sikuphi, sistakile la. Asezinani indlela yokuphuma. Nawe thatha, hamba ulandele utikoloshi wakho la uma ukuthi uyamgada. Asameni indlela. Hamba nje nawe uyolandela utikoloshi wakho. Asameni indlela. Angekho indlela esizoyizama guys. The worst Siyazi le ndawo. thing, asina ngisho amafoni, amafoni ethu onke a-off. Asinalutho guys. Ngicela sizameni iplan yokuthi siphume kule ndawo lena. Asikwazi ukuphuma, masiphuma solahlekelana nabo laba abahambile. Yini ke engcono? Yini engcono? Sizohlala la. Into engcono ukuyibona noma impilo yakho? Mina into engcono ngithi. Sizohlala la sibani. Thulani, mina into engcono ngithi aseni khona. Uyagula-ke. Hayi bo, Anele. Hayi, uyagula. Hayi, Anele. Uyofa wedwa. Usuphelile u-30 minutes guys, nisihleli lana. Manicabanga nje ba right laba khona. Yo. And sihleli la asazana namagama kulaba esihlangane nabo lapha ehlathini. Bafethu, mina igama lami nguThobile. Kwasho izisibongo. Wena uba? Igama lami nguLusanda kwaHlongwane. Sinothando wamlangeni. Mina ngoKendi Zulu bafethu. Ngu-Anita mina wacela. Anele Mkhize. Kombe ubuthe uba igama lakho? Enziwe ngoLusanda. Oh, Lusana. Senihlale insuku engaki la? Empeleni besisekusuku lwesithathu lolo. At least ngike na enjoy guys. Nina. Besongile isigaba. Bese usuku lwesibili cabanga lona. And sesifika thina kwakusuku lokuqala nje izinto zabe yibheda. Thina besihleli kumnandi si-enjoya. Lapha ngicela safika thina sanimoshela. Lapho besingazi lutho. Izimpilo zosimangaza sometimes. Ah. Ayikho fair. Okay, kahle kahle mina into engifuna ukuyibuza la ukuthi nihlalaphi? Sisuka eMawoti Nanda. Azi nami nganginekhaya kutshele eMawoti, but ngasuswa izimo ey'thile ey'ngekho right. Ngasuke nje ngashonelwa umana, bamshisa bemsola ukuthi angazi uyathakatha warawara, bamshisela umuzi, yabo nje. Uma wakho Ubongiwe.